Sanibonani balaleli emakhaya. Igama lami nginguThamara Zuke. Ikhampani yami iLothamis Fashion College. uThamara Zuke uzalelwe la eMfazazane eMthwalume eSouth Coast. Ngikhulele endaweni eziningi ke. Ngase ngayofunda iFashion and Designing ePietermaritzburg. Ngahlala khona isikhashana. Ngabona ukuthi kufanele ngibuye ngize khona la kule ndawo eMthwalume ngizozama ukuthi ngizothuthukisa intsha kakhulukazi ukuthi ikwazi ukuthi ibe neskill. iLothamis ake ngikhulume nje ukuthi Lothamis LO ama initials ngathi ama initials engane yami uTA imina tha bese kuthi uMI njengoba inoLothamis uMildred uma wami wayithunga uma wami yikho ngithi ngifuna ukuthi ngiqale eqaleni ngokuthi iLothamis shuthi ihamba ngegeneration wayithunga uma wami ekuthanda ukuthunga nami ngimncane ngangithanda ukuthi mayikhonta yenzayo ngithi ngizomhlanganisela ngizokwenza ukuthi ngekhathi zakhe ngempela wayifashion designer mase ngibuka kahle manje ukuthi wayifashion designer ngoba into eziningi ngangivele ngimbone eseyisika indlela ayisika ngayo uthola akasebenzisa isikhathi ama-pattern uyadweba nje avela athungi laqala lapho ukuthanda kumina kakhulu. Kushuthi ngifundile iFashion and Designing ngingazi ngaba ne-diploma ePietermaritzburg college yakhona. Kuningi engikufundile ke khona bese kufunda nje men's wear, women's wear yonke into nje ngisho nezingane besifunda lapho ngisho ilingerie bese kufunda. Kodwa kakhulu ke engikubonile ke mina ukuthi ngiyakuthanda ukwenza iformal wear kakhulu. And ngiyathanda futhi ukwenza izinto like metric dance, izinto zemishado, ngiyayithanda izinto ezikanjalo ukuthi ngizenze kodwa okuningi ngiyakwenza. Ngibuyile ke ePietermaritzburg ngathi ukusebenza ngoba ikhampani yami beyithi Lothamis Exclusive Creations. Bengisa designer ngithunga ngenza kodwa ngokuhamba kwesikhathi bekuloke kufika abantu abasha beza la bezocela ukubuza ukuthi kuyafundiswa yini ukuthunga beloke beza ngaze ngaba nalento leyo ukuthi sengathi ngingaba siza ngoba babesifuna leskill. Ngaqala ku2017 ikampani iLothamis Fashion College ngaqala ukuthi ngivule ngo2017. Ngokwama course bengisenza unyaka kuba bekuba u12 months ngoba bengicina sengenza ama fashion shows. U12 months into bengiyithanda ngawo ngoba kuba nama projects amaningi kuningi suke sikufunda njengoba ufirst year wakhona sifunda yonke into ngomuntu wesifazane izinto eziqokwa ngumuntu wesifazane nezingane. Manje egcineni kufanele kube khona ukuthi benze ama projects and kufanele kube khona ifashion show. U12 months bengenza wona kodwa ke sengibone ukuthi khona abanye abafisa ukuthi ngenze u6 months ngoba abanye abafuna ukuhlala isikhathi eside ediskini ngoba abanye bagcina bengasaqedanga. Ngase ngiyabona ukuthi angifake u6 months ngifakile ku6 months this year kuzoba khona u6 months ke Fashion and Designing. Into engingayisho kumele ukuthi umuntu maye fashion designer awuhlali endlini ngaphakathi noma uhlali la ekhoneni lakho uyadinga ukuthi ubuye uphume ngaphandle uyadinga ukuthi uhambe uyokwenza ama fashion shows uyadinga ukuattenda izinto kuningi okusuke kwenzeka khona ama exhibitions khona even nama Dandi July ama fashion shows bengijwayele ukuthi ngiwahambe ke ama lento ama Durban July wona engijwayele ukuthi ngihambe nayo iDandi July ngake ngayihamba kodwa khona amanye nami bengekaze ngithole ithuba lokuthi ngihambe ngoba isikhathi esiningi bese ngifundisa isikhathi esiningi bese siba ukuthi ngizo equipa labantwana laba nasi skill fanele ngisenze kodwa nabo abantwana bakhona abanye ke ama
students amanye angena ko-Durban July ayaqhubeka nje bayenze bayaqhubeka bayangena ko-Durban July. Ngiyafisa ukuthi i-youth kakhulukazi kunokuthi ihlale ingenzi lutho ukuthi ibe khona izofunda iskill esi-right esikuthatha noma ukuthi usumdala naso siloke sikhona nje asinankinga akukusho ukuthi expire nokuthi ke wonke umuntu uyagqoka akekho umuntu ongagqoki my uniform ayafuneka ziningi izinto ezenzakalayo ngale skill list and bengikufisa ke nangale company kakhulukazi ukuthi uma i-youth kakhulukazi nabantu besifazane ngiyafisa ukuthi laba abangeke bakwazi ukuthi baqale amabhizinisi ukuthi ngelinye ilanga ngoba ngiyafisa ukuvula i-factory ngelinye ilanga leyo youth labo bantu besifazane asebetholile leso skill mawukuthi abawavulanga amabhizinisi abo mhlambe ngelinye ilanga ngiyokwazi ukuthi ngiqhubeke nani ne-factory ngoba yona isiqalile yona i-mini factory yona isancane kodwa ngokuhamba kwesikhathi makulunga izinto zani zama-grant ngoba ezinye izinto siyadinga ukusizwa uhulumeni makulunga izinto zama-grant kulunga indawo yokusebenzela inkudlwana ngelinye ilanga lolo lusha noma abantu besifazane bayokwazi ukuthi bathole umsebenzi abanye ke kodwa ke benginabo ke ama-students abenginawo amaningi a-independent amaningi aseney'ndawo zabo bayisebenzela ey'ndaweni ey'thize ey'hlukeneke kodwa umuntu ofuna ukuzofunda ama-contact details angafonela 083 862 1872 noma 061 494 5674 ku-Facebook sikhona siyatholakala ipage lesikole iLothamis Fashion College. Igama lami nginguThamara Zuke. I am the next billionaire.